ubaba noma bephakathi kwethu. Ngiyabingelela befundisi bonke bazalwane, ngazi singiphila komunye umhlaba nje namhlanje ngikholo ukuthi sila ekhala kwaZondi. Ngibona abazalwane basentabeni, abefundisi basentabeni, ngibona abazalwane esihamba nabo nxa sihlangene sisekhaya Richards Bay. Ngibona abazalwane engibazi nabazalwane engingabazi. Egameni likaJesu ngibona ama-branch wonke. Ngizothi nje namukelekile ekhaya lakwaZondi, kuyinkonzo yendumiso. Ngiyathanda, ngiyabingelela abefundisi bonke, ngibingelela omama befundisi, abazalwane bonke, obaba nomama, iy'ntombi ney'nsizwa, abantwana abancane, worship team, bonke abazalwane ngicela ngingasali namunye. Ngiyanibingelela egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Haleluya. Siyanithanda bazalwane, siyi-branch. Ngiba ukuthi uzongivumela yenza ama-corrections ngoba khona abefundisi basentabeni. Ngiveze ukuthi entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa, asinayo i-branch ebizwa ngokuthiwa kusemafakatini branch. Ngicela ukubona ubaba isayini mhlawumbe ukuthi ngingayenza leyo correction noma ngiyibaba. Jesu Kristu inkosi. Ubaba uhlezi ethi uzoveza athule igama le-branch onemsebenzi eminingi. Igama le-branch sayithola, i-branch sayibona kwelikamoya. Ngicela ukubulisa ukholegi bami egameni likaJesu. Ngijabula ukuthi niphakathi kwethu egameni likaJesu. Amen. Ngisayibona kwelikamoya, ngingayazi ukuthi yobiqale kanjani. Kwenye nje amadayari ami kunegama elibhalwe igama le-branch, ngoba ngathi uma ngiyibona ngangingazumekile, ngingaphapheme, ngeke phakathi kokulala nokuphaphama ngavuka ngaphala phansi. Ngiyababingelela abazalwane bonke base-Full Salvation of Christ, i-branch uNkulunkulu ayibeke emafakatini. I-branch isemafakatini kodwa igama layo i-Full Salvation of Christ. Igama ngabazalwane ngalithola embonweni egameni likaJesu. Ngiyajabula abazalwane, ngibona abefundisi ngazi sisengise-Richards Bay. Ngibona nosisi wethu ubaba Amthuluzi, yena nkosazane kuma-branch wamshabalala egameni likaJesu. Umfundisi ongakangeni, umfundisi Maseko, naye sefikile egameni likaJesu. Nabefundisi bonke ngicela unganibizi ngamagama, kodwa ngiyathobeka ukuthi ngikhona phakathi kwekhaya egameni likaJesu. Ngibonga ukubambisana nala simemeze khona ngo-last minute. Kwavela ukuthi impela sabandawonye, wangasho ukuthi kodwa benitholeleni. Ngicela ukunibingelela ngaleli zwi esithole encwadini yamaHubo, iHubo 133 elikaDavide, elisibheka kuhle kumnandi kangaka ukuba abazalwane bahlalisane ndawonye bemunye. Kufana namafutha amahle kufana namafutha amahle ekhanda ehlelezilevini isilevu sika-Aroni, ehlela nasemphethweni wezambatho zakhe. Umkhuleko wami bazalwane ukuthi njengoba sihlangene kanje simunye, kungathi singebe munye ngenyanga, kodwa nakwelikamoya sibe nimunye ngokusizwa inkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Uhlelo lwenkonzo yanamhlanje, inkonzo yokubonga bazalwane egameni likaJesu. Isitha sethu esingaphumuli esengilandela ngomndeni wami. Ngiyawabonga amandla ezulu. Kuye kwavuka uma seyiplaniwe lenkonzo ukuthi mina angikwazi ukuxoxa into exoxwa abanye besifazane ukuthi umuntu ulethwa kanjani
kwama-plans esitha kodwa ngonyama umndeni kaJuda yaqhubeka egameni likaJesu. Ngikhumbula uma ngizothola uVuyile firstborn ngangikuhlungu ngale ndlela yokuthi inhliziyo yami yayimdekile ngathi ngisho umntwana naye ngoba unesi wayengisiza wangitshela ukuthi esesiphezu kwako ukusiza umphefumulo wakho umntwana sesiwuphiwa inkosi. Ngimbonga uNkulunkulu ngokuthi anginayo umntwana engithi ngimbale ngekho phambi kwamehlo ami kubona boyi-3 ngibe ngingenayo umntwana engithi nami njengomuntu wesifazane ngamlesa emhlabeni. Ngiyambonga uNkulunkulu kulezo zimo engekho uJesu empilweni yami noma ngithi ngangisahamba ngidwanguza ngenza konke kodwa iso likaNkulunkulu laphezu kwami akathandanga ukuthi ngizilande ngithi nami nginabo abantwana kodwa bekha ngibabuya. Haleluya. Kuthe sebekhula abazalwane uNkulunkulu ngiyambonga egameni likaJesu. Inkosazane yami engiyithandayo uNkulunkulu angibusisa ngayo kokuqala ngibathanda bonke abazalwane ngisho engiyithandayo ngoba ngithi khona engingamthandi. Isitha safika kuye saguqula ubulili bakhe. Kude bazalwane la uNkulunkulu engilandelele ngisiza engikhumbula. Kwafika la khona umntwana engasasigqoki isiketi futhi ibhlukwe engaligqoki njengentombazane mayigqoka ibhlukwe kodwa yena egqoka ibhlukwe ngoba esewumfana. Haleluya. Ayibhlungu inhliziyo yami bazalwane. uNkulunkulu ngiphile amantombazana awu-3 ngangimthanda umfana kodwa ngangingamthandi lo oguqulwa isitha. Ngase ngamukela ukuthi uNkulunkulu ngiphe amantombazana. Ubeligqoka ibhlukwe afaka izandla emakhukhwini abhampe aphunde inwele zakhe bese yazihlukisa. Esikoleni bengimele ukuthi ngithole incwadi esho ukuthi akusesona isikhathi sama-track suit. Ngangingemuhle ngalutho bazalwane ukuthi uNkulunkulu angikhumbule. Ngiyibone nezinye izingane zabanye abazali zilolo hlobo uSathane ayesu yalitshala phakathi komuzi wami. Ebese ngithi inkosi yini engakwenzela. Ngimdumisa kakhulu uNkulunkulu bengikhuluma nendodakazi yami ngaleso sikhathi kodwa wawungenzeka umehluko. Ngikhumbula ukuthi mhla nginqoma ukuthi ngiye enkosini ngiyomtshela uNkulunkulu ukuthi ngicela uVuyile oyintombazane ongiphe yena. Ngaleso sikhathi ngangahlala ekhaya ngenxa yomsebenzi kodwa ngabuya amabhlukwe wayebaqoqe wonke ngisho amabhijama wabeka ibhathroom bathi ngicela ungithengele ingubo zokugqoka. Ngifuna ukuthi bazalwane ngiyaxolisa ngihlaselwe umkhuhlane nginempi emphinjeni ngibuye ngichelwa amasi ami. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngifuna ukuthi bazalwane kungathi singeze sayilwela. Ngayilwela nami ngakhuluma nendodakazi yami kodwa ngahluleka. Kodwa mhla ngimiyekile ngaya kowamdala angikholwanga nami ukuthi ngempela ungitshela akaphindanga wangihlupha ngebhlukwe. Ngiyake ngithi uyena enginegaranti ukuthi ibhlukwe akaligqoki ngoba wanquma kuyena. Ngisho ama-track suit esikoleni uphume esegqoka amajakhethi kuphela. Umedumisa kuye kuphela amazwi okumbonga uNkulunkulu ukuthi ngangingazi umsindishiya. Jesu Kristu inkosi. My second born miscarriage. Uthando lukaNkulunkulu miscarriage ephilayo. Angazi uthando uNkulunkulu ayenalo ngami. Ngaphuthunyiswa esibhedlela wathi umntwana sefuna ukufika manje. Kwawukuthi ngoba bengihlinziwe before naye 7 months uphuthunyiswe theatre ngahlala esibhedlela ngaze ngakhohlwa ukuthi umuntu uma esesibhedlela ubheka udokotela ukuthi yamdischarge kodwa ngibonga ukuthi ngaphuma naye ephila. Amen. Kuze kuzofika kokugcina noma ungekho umlando otheni ngaye kodwa naye akafikanga ngendlela. Bonke bazalwana ngikwazi ama-labor pain. Angazi umuntu wesifazane bekhuluma ngokusika ukhuluma ngani kodwa mina ngazi ukuthi umntwana ngiyamthwala bese ngibona ukuthi ngibona ufike kanjani angazi. Kodwa amandla kaNkulunkulu angenza ngabagona baze bakhula. Jesu Kristu inkosi. Sebekhulile safika isitha. Haleluya. Sazokwenza ukuthi phakathi kwekhaya ingafiki injabulo
kade siphila kumnandi sihloniphana ukuhle kwacaca ukuthi manje isitha sesifikile. Ngabuyela engqondweni yami ngathi vele uSathane shothi wayebaplanele bese seyiswini sami. Ngabuyela kuNkulunkulu kwasho ukuthi umuntu uma ethinta ngengane yakho usuke ethinta ekugcineni. Ngathi ngiyabuyela enkosini, ngabuyela ngiyinyama bezalwane. Uma ngibuyela ngiyinyama ayingesezokuzwakala imikhuleko yami. Ngiyambonga uNkulunkulu. Isitha sasethi siqedile ngaleso sikhathi. Futhi ukuvuka kwami ngikwazi kwaba kanjani. Engikukhumbulayo leyo yimpi ngayibamba yona sengithi ngazana noJesu. Kodwa Sathane wangirobha ngokuthi angikhumbuze ezimpini zonke engase ngidlulile kuzo. Wazongikhumbuza ukuthi wena uzalwa Marashile. Komalume bakhe isibhamu siqhume mina. Kukanjani ukuthi ungadlala umuntu wesilisa ngoba azi ukuthi awunandoda? Ngibonga uNkulunkulu nalapho. Ngabuyela engqondweni zami. Ngase ngibonise kona Nkosi ukuthi ngisazoshumayela. Ngoshumayela kanjani ngoba mina mengingasho komalume isidumbu singaphuma emini. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane sisenkonzweni yokuzodumisa. Ngayilwa ke lo yimpi eyinzima, eyibuhlungu, eyinzima kakhulu. Lapho kwakufanele wonke umuntu la ekhaya ajoyine umbuso womnyama. Imbono engangiyibona ngesaba bazalwane ukuyisho. Ekwaba insuku eziku-4. Kodwa lezo nsuku eziku-4 mhlawumbe zafana neminyaka ewukhomba ubunzima engangibuzo. Ila kwangena khona uMphostoli Ntsibande ngingamazi. Ile kwangena khona uMphostoli Ntsibande ekhale ezulwini. Ila khona uNkulunkulu akhuluma ngomphostoli engingamazi ukuthi umuphi umhlaba noma ekhona emhlabeni kodwa ukuthi uma ngithi ngiyamfuna nalo baba ngizophuma ngibheke kanti kwase kuzonqotshwa egameni likaJesu. Izinsuku zokugcina bazalwane iBhayibheli lisilobela ngazo kubizwa ukuthi siqaphelisise. Haleluya. Ngokuba ngempela sebefikile abadukisi. Uzothola ulwa impi nomuntu ongafanele ngabe ulwa naye. Ulwe nomuntu ofuze kuba ngabe ubulisa impi obhekene naye. uNkulunkulu ukuthi angiphenukisa kanjani bazalwane angazi. Kodwa nje umbono wokugcina osensitive, yayisensitive neminye uma ngithi sasijoyinisa umkhathi kukhona la khona engaphunyuka uphotocopy ngegazi. Kungathi nami nezingane zami kufanele siphotocopy. Ngangibiza igama likaJesu engakabikho umpostoli empilweni yami ukuthi ngithi uJesu Kristu uyinkosi kodwa sasathi ngegama likaJesu bese ngiyaphaphama. Uma sengiphapheme ngangiphila emhlabeni obuhlungu okugcina ngoba iqiniso ngangilazi ngibona ukuthi impi yami ijule kakhulu. Ngosuku lokugcina lwempi okwakusuku lwesi-4 la khona ngathi hayi konke okwamzokuze ngifundise uNtsibane ngamazi. Kwase kuzongena kokunqoba leyo yimpi yokugcina egameni likaJesu. Sizoba nguNkulunkulu bazalwane ngiyabheka ngithi akukho lutho engangingcono ngalo kunaloko ezinye izono ngangisaba ngisho ukuzidalula kubaba kodwa ngoba ngifuna uNkulunkulu. Ebese ngibheka uNkulunkulu ukuthi empilweni engangiyiphila yini ayenza ukuthi ngilandele kangaka ube nothando ongaka ngempilo yami. Namhlanje impilo yami nabantwana bami ibuyele empilweni engangiyazi yokuthi siyathandana, siyahloniphana. Bayangazi ukuthi ngumama babevele bengazi kodwa khona into yayisisetshenziwe ngakho ukuthi mina ngiphile ngingedwa ngingenabantwana uNkulunkulu kade ngiphile. Sikuleyo nkonzo bazalwane kuzomdumisa uNkulunkulu ukuthi uSathane wahluleka bese afike emhlabeni. Wahluleka sebekhulile sengathi bayakwazi ukuthatha izinqumo kodwa uSathane abathatha izinqumo ezirong. Kunamhlanje sonke siyadumisa sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga ukuthi abazalwane bezongibongisa enkosini ukuthi uNkulunkulu waba nomusa nothando nesoni esingenakho egameni likaJesu. Ngalawo mazwi bazalwane ngiyanamukela, ngiyafisa ukuthi sonke sibe nemunye kwelikamoya. Abafuna ukukhululeka izindlu zangasese
ingala ngemuva kwaRondo egameni likaJesu, uJesu Kristu inkosi.